Ngizothanda ukuthi ngikubingelele ngiphinde futhi ngikwamukele khona la kuZimi Live. If ufuna ukuhlezi updated ngezinto ezenzeka khona la eMzansi, thanje subscribe le channel and uklike i-bell for ama notification. Zimbiki indaba bafowethu. Kule video yethu namhlanje ngizobe ngikhuluma ngalapha na iDurban Gen. If umbukelwayo iDurban Gen nje uyithanda iDurban Gen, I hope lezi indaba ngeke bimnandi kuwena. So what lokho itrend ayi iDurban Gen kule weekend esiphuma kuyona, itrend ngenxa ukuthi ikhansele iTV. iDurban Gen iqale ngawo lapha nyaka 2020 uthi sibone kwi-TV and story space kuyincwadi and medical drama yokuqala khona la eSouth Africa. The timing ifika iDurban Gen ngawo lapha nyaka 2020 abantu abaningi impela bakhombisa ukuyithozela ukuyithanda and inamba zakhona impela zaziphezulu. Kwathe makuhamba isikhathi impela kwabonakala ukuthi iDurban Gen athi siba nenkinga kwaba khona ama character abawakhiphayo. Kuthe manje khona ama character abawakhiphayo nezinamba za iDurban Gen impela zehla. Kodwa iTV wona usibeka ngake impela izizathu thathahle why cancel iDurban Gen. Into abayiveze nje ukuthi bathe iDurban Gen izodlala phathini 2023 ngoJanuary. Abantu babesebeblema istoryline sayo iDurban Gen basho ukuthi istoryline seDurban Gen impela sikho ezingini. Khumbula ukuthi iDurban Gen iphethwe yo lapha neStain Glass Production lebu iproduce uzalo icompany 1. Kodwa lezi indaba impela iDurban Gen bayicancel iTV impela indaba ezibhlungu if nje umthandwayo nje manje uthi usuphoxekile and futhi umangela ukuthi ikhancelwa kanjani wayikhanceliwe. Kodwa makuhamba isikhathi ngizokutholela ukuthi ahlahle zikhiphani ngayi Durban Gen and ngikunike information makhona information engitholayo about ukukhansela kwayo. Bengifuna nje uku-update ngalolu daba cethu ungakhohlwa ukuthi ulike le video engithi ke nje danke ngiyabonga.